Usuku lomhla ziyi-12 kuNhlaba usuku lokuhlonipha bonke abahlengikazi emhlabeni jikelele. I-International Nurses Day ihlonipha abahlengikazi futhi ikhumbuza umphakathi ngeqhaza elimqoka abalibambayo emhlabeni jikelele. Isiqubulo salonyaka sithi "Our Nurses, Our Future." Ama-challenges wethu esibhekana nawo as nurses ukuthi siyashodelwa ey'bhedlela and also i-structure sethu, because now looking at i-structure sethu lesi, i-building yethu la, like iPhulusong Hospital, it's small for the community that we are serving currently. The burden of disease as well has increased. All those conditions that we did not attend to at that time of COVID, we are now faced with them. And it is severe, it is difficult for the health institutions. Ukuphepha kwabahlengikazi kuseyingqinamba enkulu. Nurses really are the backbone of our health services. Whether you look at the primary health care, whether you look at from the clinics to the community services, where we do community surveys and testing of various communicable, non-communicable disease, we depend on them. Abanye abahlengikazi bathi basebenza ngokweqile okungenankokhelo ukusindisa impilo yabantu.